Khiphile uGodole usuku njengoba eshile wathi Sunday ziwubekile ngane zakwethu abala abantu ekuyibona kumele bevote abana 35 kuya phezulu nabantu abanama diploma abahleli phansi nabantu abama-security o-taxi driver ufuna ke abantu ekuyibona abangasanayo noma kungenandaba nabo indaba yabo nje engasasetshenzwa ngane zakwethu uthena uzokhipha iqembu ekuyilona lizovota esinethemba nokuthi liyosicabangela ngaphandle kokuthi ngimoshela isikhathi sakho mntwana sekhaya sixhuma sihlale kuyona ke ivideo yakhe uGodole esho ukuthi cha ngesonto uyanimema laphana ke enkundleni yakhe ke uTikTok anitshele nje kahle ukuthi ingane zakwethu noma kuboniswana ukuthi bengakuhle mangathiwa kuvotwa liphi iqembu ngaphandle kokuthi ngimoshela isikhathi sakho ngicela ungenze into elula uyalike uyasubscribe uyashare uyacomment uhlale nje uhleli la nathi sokuthatha sikubeke kwezenzeka ezweni ngalesikhathi usemsebenzini ngalesikhathi wenza into zakho kodwa sineshow ukuthi iGuluva TV izokugcinela leyo mbukiso bhanyabhanya mina wami ukuthi ngikuthembise ukuthi zonke izinto oyifunayo noma ke ezikwenza wasubscribe la ekhaya uzoyithola zimi ngomumo okwakho njengamanje ukuthi ubambe nayo ivideo kaGodole ubuza uthi lamandla ukuthi siyovota sawathatha kuphi la kulendlela nakhya injalo umile umbuzo amandla okuyovota sizowathatha phi silambe esiswini hey angihleki lalelani ke ngimchazele ngane zakwethu ngesonto lona leli ngicabanga ukuthi kuzobe kuumhla ka4 if I'm not mistaken ngesonto ngizobe ngimemezela iqembu elizovotelwa abashayeli Amasecurity o-truck driver uzoba abanama diploma nama degree abana 35 abaculi bonke abakhona ngoba rekhodelwa ama CD emgwaqeni baningi abantu abazobe bezovotela leli qembu engiyakilo ngesonto ngizo announce iqembu esizolivotela sishintshe iSouth Africa ibe yintsha new brand new sikhiphe onke lamakhehla nezalukwazi eANC agcwele lapha bafowethu ngicela sifanele nentsha yango 1976 lapha babelwela khona okungokwabo njengamanje sesichaphazeke kakhulu ngane zakwethu sekuyisikhathi manje ukuthi thina siyintsha sisukume sime ngenyawo oma bethu besukume beme ngenyawo we are sick and tired of ANC now we are sick and tired of ANC nithi abantu abayovota behambe ngani belambile eziswini nithi abenze njani ngane zakwethu akusukunyokiwe khona ngesonto ngicela ungaphuthelwa ngesonto ngo12 ngizobe ngilive ngiveza iqembu engihamba nalo mina njengoGodole nabo bonke esithwele nabo kanzima ngesonto ngo12 ungaphuthelwa ngicela le video bamuvele ngizobe ngiannounce iqembu esizobe sizolivotela sithi phansi ngoANC sizowubulala sushonise phansi nawe lapho yiba ipart and parcel yokududula iANC siyoyifaka eweni sesikhathele enough is enough sesikhathele akusekho singakwenzile manje asiqashwa ngokwazana ezabe ingane efunda le emazweni aphesheya kufune thina sibe nenkinga sorry